Okwazibopha kuzosikhulula sanibona uNdlovu wamaqiniso lo. Yabona le nkulumo ethi yona ifa leyithutha lidliwa abahlakaniphile. Hayi mina sengiyibone kakhulu. Sengiyibone kakhulu ekuphileni kwami leyo nkulumo isenzakala emehlweni wami. Yabona ukuhlala 2 days ungayi emsebenzini. Izinto zakho nje uyabona ukuthi ngeke zihlangane la. Uvuke ngisho noma usazi ukuthi umzimba ubhlungu uhambe emsebenzini. Kodwa yethu kunabantu abakwazi ukubhikisha usuku nosuku inyanga iziphele. Bona imali yokuthi babhikishe bayithatha phi? Imali yokukhokhela indleko zabo bayithatha kuphi? Kodwa lalela wena umuntu omnyama ngoba wena uyisithutha. Futhi uyasetshenziswa and awukuboni. Uma sikutshela ukuthi uyasetshenziswa ugijimela ukuthi go home. Lalela ke wena silima. Mina noma ungathi go home. Home is where I am. Mangifika eSouth Africa, I am at home. When I'm in Canada, I am at home. When I'm in Zimbabwe, I am at home. When I'm in Africa, I am at home. Yinoma yikephi la ngikhona eAfrica, I am at home. Yayizwa lonto. Asuke lapho. Thani ngikunikeze a breakdown yokuthi ubone ukuthi wena bayakusebenzisa futhi wena uyisiyoyoyo kodwa ufuna ukuvuma. Noma ungangithuka kodwa kusalayo iqiniso zobulizwile. Kwaqala kunguNhlanhla Lux. Waduma uNhlanhla Lux nathi uNhlanhla Lux can be our future president. Ukephi namhlanje? Wathola lento ayefuna ukuyithola waphuma kwi-public domain. Kwafika kwaba uZandile Dabula. Wathi sobatutula watatazela ngecamouflage yamasosha. Watatazela namnikeza namasithi namavoti namnikeza nina. Wathatha amavoti wakho uDabula wawanikeza uMackenzie. Uphi namhlanje uZandile? Wathola lo dumo ayilufuna kubantu wajoin iAction SA. Suke kuZandile Dabula. Nangu uMackenzie. Untshele 99. Wathi manje I'm on the table. Safuna ngibehave the same way engangibehave ngakhona ngisafuna ukuya etafuleni. Namhlanje niyakhala Mackenzie samosha amavoti wethu savota amavoti ngoba niziyoyoyo anifuni ukukuvuma lokho niziyoyoyo manje nangu uphakela noNgizwe they are always on cameras baze bahakana nabelungu siyantshela futhi ukuthi niyadlalwa la ekugcineni kosuku nisazokubona lokho angithi nayi 30 sifikile bese hlaba umkhankaso ukuthi ozoke abhikishe nge30 uzoyenza kumele aboshwe maphoyisa mbopheni ozobhikisha nge30 kodwa ngoba ninenkani uyambona waphona umuntu obhikisha inyanga iziyophela 30 days uyabhikisha yena ezakhe indleko zikhokha ngani ngemali kabani wena ngoba uyisiyoyoyo uvuke ekseni unethwe imvula uvuke ekseni ugodole uvuke ekseni ushiswe ilanga uyesebenza kanzima qede lapho uthatha imali yakho uyinikeze enye indoda bese usitshela ukuthi uhlakaniphile la qede lapho uthi mabahambe usebenze kanzima empilweni yakho for the sake of ukuthi mabahambe kuphela wazwaduka wemuntu omnyama silima